IKomidi lasePhalamende elibhekele uMnyango wezasekhaya lithi zingase zihoxiswe ezinye izivumelwano zokusebenza neziNkampani ezizimele eLindela Repatriation Centre. Lokhu kuhlaluke khathi liyohlola isimo salesikhungo emva kokweqa kwabokufika abangamashumi amathathu nesikhombisa. Intuba bayithola ngenxa yokuthi onogada bashiya zinganakiwe indawo ababejutshwe uqapha kuzo bagcine bemiswa emsebenzini. Leli komidi lisifikele mathupha kuzozizwela izingqinamba ezikhungethe lesikhungo esigcina bokufika abalinde ukubuyiselwa emazweni abadabuka kuwo. Emva kokungena ngaphakathi ukuhlola isimo, izithunywa zaleli komidi zithe zigculisekile ngesimo salesakhiwo. Abamele onogada abamiswa ababuthane ngaphandle kwesango ukuzobazisa ngezimo ezingezinhle abasebenza ngaphansi kwazo. The company is ill-treating the workers. That the workers work without even having danger allowance. Some of them they are with injuries. Most of them they are even at home sustaining serious injuries that come from the inmates who have assaulted them. Selokhu kwenzeka lesigameko bangaphezulu kwamakhulu ayishagalolunye namashumi ayishagalolunye nesikhombisa abokufika abavela eMozambique kanye naseZimbabwe ababuyiselwe emazweni abo ngempela sonto. Kwabasasele oningi labo lidabuka eMalawi nabo kulindeleke ukuba babuyiselwe emazweni abo kuzo lezi insuku. IKomidi libalule ukuthi likhathazekile ngezokuphepha ezingaqinile kulesikhungo. Those people who have found to have caused the situation that happened here last week will be taken to task, and some of these companies are going to be cancelled because we need to get the government to do its work properly. IKomidi loMnyango wezasekhaya lisalindele umbiko ophenyo lwamaphoyisa malungana nokweqa kwalaba. Kanti ke uMnyango wezemisebenzi kahulumeni usemaphethelweni nezinhlelo zokuthenga leli bhilidi ukuze libe ngaphansi koMnyango wezasekhaya.